أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Siyayihlahlela ke manje, siyayihlinza ke manje, siyayihlahlela manje ukuthi uzwe kahle. Allah subhanahu wa ta'ala says in Surah An-Nisa ayat number 157, chapter 4 kwi Holy Quran, Surah An-Nisa verse 157. Allah says وَقَوْلِهِمْ إِنَّا قَتَلْنَا الْمَسِيحَ عِيسَى Subhanallah. إِنَّا قَتَلْنَا الْمَسِيحَ عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ رَسُولَ اللَّهِ. Futhi nokuthi kwabo simbulele uMesiya uJesu indodana kaMariya isithunywa sika Allah. Uyamuzwa Allah uthini? Akakhulumi nani maKristu. Nina useshilo wathi nina, subhanallah, anazi lutho, nina nobaba benu nikhuluma into eningayazi. So Allah akakhulumi ngani la, ukhuluma ngamaJuda laba abatshele nina namaRoma ukuthi bambulala uYeshua indodana kaMariya. Allah ukhuluma ngaba, akakhulumi ngani. Nina usenitshelile nina ukuthi nina anazi lutho, nina nobaba benu laba banifundisa leyo nto leyo. Yonke lento eniyikhulumayo nina enikholwa kuyo nitshelwa amaRoma namaJuda. So Allah la akakhulumi ngani, ukhuluma ngamaRoma namaJuda. Uthi bathi bambulele uMesiya indodana kaMariya okuyisithunywa sika Allah. Bathi hayi nina nizwa ukuthiwa, nina niyintatheli, nina nizwe ukuthiwa, nitsheliwe. Aniyibonanga bona ababekwenza lokho, bathi bambulele uMesiya oyindodana kaMariya isithunywa sikabani? Isithunywa sika Allah. Subhanallah. Leno Allah uyaqhubeka. Lalelisise mKristu. Wama qataluhu, abambulalanga. Hayi nina, akathi animbulalanga nina maKristu namhlanje enidukuza emnyameni ongenapho. Cha, uthi laba bathi bambulele abambulalanga. Wama salabuhu, abazange bambethele ngisho esiphambanweni. Subhanallah. Walakin shubbiha lahum. Subhanallah. Abambulalanga futhi abamnqamulezanga noma abambethelanga, kodwa wayemelwe ngomunye ofana naye. Allah washintsha iwani yabo yafana naye uYeshua, babamba loyo muntu loyo. Istory esideke leso ukuthi kwenzakalani ukuze kufike ukuthi baze babambe loyo muntu loyo becabanga ukuthi uYeshua noma becabanga ukuthi uJesu. Allah uyanitshela straight ukuthi abambulalanga, abambethelanga, kodwa Allah washintsha omunye wabo waleyo mgulukudu leyo eyayifuna ukubulala isithunywa sakhe. Omunye wabo Allah wamshintsha ebusweni ofana naye, wababhayizisa kanjalo bona babona ngathi babambe yena kanti akuyena.
amaJuda ayakufakaza lokho encwadini zama-encyclopedia ukuthi babehlukene amaqembu amabili. Abanye bethi ubuso wuye kodwa umzimba kuwona, ubuso wuye kodwa umzimba kuwona. Zisho njalo incwadi zama-encyclopedia, incwadi ezinkulu-ke lezo-ke ezaziwa yilaba abenza ucwaningo. Leyo ncwadi leyo ayifundwa inoma ubani, ayifundwa abantu abavila phaya ngokomqondo, ifundwa abantu abavulekile emqondweni abafuna ukuba nolwazi olunzulu. Incwadi zama-encyclopedia incwadi ezinkulu-ke lezo ezichaza kabanzi ngokuthi kwenzakalani ngale nto lezi ezikhulunywa la eBhayibhelini. Lalela-ke, subhanallah. Wa inna alladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin minhu. Allahu akbar. Futhi labo abaphikisanayo kuloko base kungabazeni ngakho. Laba lokhu bephikisana vele base bayangabaza. Yingakho namhlanje amaKristu ehlukene kangaka. Subhanallah. Umbuzo usamile. uJudas Iscariot wayilengisa noma wawashanga ekhanda phansi, wafa kanjani uJudas Iscariot? Umbuzo usamile. Uma mina ngiwela odakeni ngale ngubo yami emhlophe enhle kangaka njengoba niyibona nje imhlophe, ubani okufanele awashe ingubo yakhe ukuze ingubo yami ibe clean, ihlanzeke? Omunye umuntu okufanele awashe ingubo yakhe, noma yimina enguyile ngawela odakeni okufanele ngiwashe ingubo yami? Lalelani-ke, noma ngabe kuthiwa ngempela uYeshua noma uJesu wafa ngempela, wayefela izono zakhe nemisebenzi yakhe nezinkulumo zakhe enizaziyo nani ukuthi wayenzani. Yini eyayithukuthelisa amaJuda? Yini eyayithukuthelisa amaRoma? Into yokuqala nje yathukuthelisa uHerodi ukuthi kuzelwe inkosi eyikhona yena eyinkosi. Into yokuqala leyo eyenza ukuthi afune ukubulala uJesu, hayi ngoba wayezofela izono zenu, wayefela izono zakhe. Noma ngabe wafake, uHerodi wayefuna ukumbolela ukuthi izalwa kanjani enye inkosi mina ngikhona. AbaFarisi nababhali nabaSadusi babefuna ukumbulalela ukuthi ubatshela amaqiniso, uphendula abantu, uvula impumputhe amehlo, izinto bona ezibahlulayo, uvusa abantu abafile. Ngokwenza kwakhe kanjalo iningi liyahlubuka ezinkolweni zabo lilandela yena kule Islam le, kule nkolo yeqiniso ayipreachela abantu. Babefuna ukumbulalela lokho. Wena ungenaphi-ke wena lapho othi wena uJesu wafela izono zakho, wafela lemisebenzi yakhe ebolile oyenzayo eyaziwa uwe? Ungenaphi wena lapho? Ngisaphinda futhi, ukuze ilokuzana umNazaretha wami lo ube clean mangiwela odakeni, ubani okufanele awashe umNazaretha? Omunye umuntu noma yimini okufanele ngiwashe umNazaretha wami ukuthi ube clean? Ilapho-ke bafowethu, ilapho, ayijiki. Ake ngene-ke eBhayibhelini, njengoba Allah ethi abambulalanga. Lithini iBhayibheli? John 18 uyiqale nje lapha kubani? Ku-28, John 18 verse 28. Base bekhipha uJesu kuKhayafasi bemisa endlini yokwahlulela. Kwakusekuseni, kepha bona kabangenanga enqabeni ukuba bangangcoli, kodwa babe nokudla iPhasika. Khona uPilato waphumela kubo wathi, nimthwesa cala lini lo muntu na? Awulalele nje umbuzo, nimthwesa cala lini lo muntu na? Baphendula bathi kuye, uma lona ebengasiye owenza okubi ngasingamlethanga kuwe. Yezwa, abaphendula umbuzo bayawudoja. Nimthwesa cala lini? Uma lona ubengesiye owenza okubi ngasingamlethanga kuwe. Khona uPilato wathi kubo, mthatheni nina, 31, mthatheni nina nimahlulele ngomthetho wakini. Yes, uPilato umRoma, akulona iJuda. Uthi mthatheni nina nimahlulele ngani? Ngomthetho wakini. Ngokomthetho wamaJuda-ke, umuntu owenze isono sokubulawa kumele abulawe. Yingakho uPilato ethi hambani nombulala nina, bonani ukuthi nenzani, angene mina lapho. Lalela-ke, amaJuda mayephendula bathi kuye abaJuda, asivunyelwe ukubulala umuntu. Kusho amaJuda, fakazelana naleya vesi yeQuran, uthi abambulalanga. Athi amaJuda asivunyelwe ukwenzani? Ukubulala umuntu.
Lalela-ke ubufakazi bokuthi ngempela abambulalanga. John 20 subhanallah iverse 11, John 20 verse 11. Kepha uMaria wema ethuneni ngaphandle esakhala walunguza ethuneni, wabona izingelosi ezimbili zembethe okumhlophe zihlezi, enye ngasekhanda nenye ngasezinyaweni, lapho isidumbu sikaJesu besilele khona. Lapho umzimba wakhe, isidumbu sakhe besilele khona. Zona-ke zathi kuye, mame ukhalelani? Wathi kuzo, bayithathile inkosi yami. Uyamuzwa uMaria, akathi basithathile isidumbu senkosi, uthi bayithathile inkosi. Ufuna umuntu ophilayo uMaria, akafuni umuntu ofile. Uthi bayithathile inkosi, akathi basithathile isidumbu senkosi. Lalela-ke, futhi angazi ukuthi bayibekephi. Eseshilo lokho waphenduka wabona uJesu emi, kepha wayengazi ukuthi nguJesu. uJesu wathi kuye, mame ukhalelani? Ufuna bani na? Kepha wathi kuye, Nkosi, uma umsusile ngitshele ukuthi umbekephi, ngiye kumthatha. uJesu wathi kuye, Maria. Waphenduka wathi ngesiHebheru, Rabi, okungukuthi mfundisi. Yambona ukuthi uMaria ujajuliswe ukuthi lo muntu lo ebesicabanga ukuthi ufile wenze njani? Uyaphila. Lo muntu lo ebesicabanga ukuthi ufile wenze njani? Uyaphila. Ujajuliswa yiloko-ke manje ubani? uMaria. Subhanallah. Ngicabanga ukuthi-ke abantu bayazizwela, bayazibonela ukuthi ayikho lento le kudlalwa ngabantu. Sengathi umdala anganivula amehlo-ke, anivule ingqondo, nilibone iqiniso njengoba linjalo. Wa akhir dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.